Namhlanje abantu badlula kule ndawo yesigameko engathi akwenzekanga lutho, futhi akekho kubo ofuna ukukhuluma ngokwenzekile. Lesi sakhamuzi sithi silandisa ngesikubonile. Bekungabo 8 ebusuku. Bengizama ukupaka imoto, ngase ngibona isiphithiphithi. Abangibonanga kodwa, basabise ngokungishisa nami. Usolakala ukuthi abantu balapha bese bekhathele ubugebengu, njengoba sekwaba yinto yansuku zonke ukugqekezelwa ezindlini. Labantu abashisiwe bebenza ubugebengu le ndawo. Abantu bayagqekezelwa bedlwengulwe. Nakuba lesi sigameko senzeke eduze kwesitolo salo wesifazane, kodwa yena uthe akabonanga lutho. Uthi usasaba ukuvula isitolo sakhe emva kwalesi sigameko. Ngithukile vele, ngibone ingazi, ngibone ilukuza isile isicathulo zabantwana, yabona. Ngithukile vele. Amaphoyisa anxusa noma ngabe ubani onolwazi ngalesi sigameko ukuba eze nganeno, futhi athembisa nokumvikela.